Sanibonani. Ngenizothiwa khona umdliwa noma idlozi elibi. Idlozi elibi into ekhona. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kuthiwa unesilwane kanti yilo le dlozi elibi leli elingcolile elingagezekile. Okay. Kube khona into ekuthiwa umdliwa. Naye ephinde ivele njengesilwane komuntu. Kuyini komdliwa? Wakhe kanje umdliwa khona nabantu abashonela ey'ngozini emgaqweni kanjalo. Uthotha umuntu akalandwanga mhlambe kubo inkolo yabo ayibavumeli ukuthi bamlande bamenzele ukumlanda ngosiko. Masikhuluma ngosiko sikhuluma into engane ukuthi kuthathwe ihlahla lomlahlankosi liyobekwa emgaqweni lapho enzekelwe khona ingozi, abizwe ngegama atshele ukuthi sizokulanda siyakugodukisa. Leso simo sikanjalo-ke lowo muntu ongalandanga njalo simenza umdliwa ngoba uhlala lapha impilo yakhe yonke for as long as engakolandwa. Ebesenza njani? Mhlambe nangu-ke waginqana emoto noma washayisana iy'moto kuleyo ndawo ashona yona. Ebese naye-ke ehlala ngokuhlukumezeka kokuhlala laphana enganakiwe engalandwa. Agcine sesebenza lowo msebenzi ukuthi naye andise iy'ngozi kuleyo ndawo. Uzwe kuthiwa sekhona indawo ebizwa nge-high accident zone. Ngesimo sokuthi nje ingozi khona mhlawumbe alipheli isonto noma inyanga ingenzekanga. Senziwa yini leyo ngozi? Senziwa yilabantu abangalandwanga-ke lapho sebewumdliwa labo bantu. Othothi nasemndenini yakubo uma befika ngamaphupho abasafiki kahle. Mangabe befuna ukuziveza ukuthi bafuna ukwenzelwa izinto abasazivezi kahle. Mhlambe ekhaya bangena ngokuthi abantu balapho kulowo muzi baloke belimale engozini, noma bengashoni balimale engozini, balimale ngey'khali. Uthothi bahlezi abantu nje kulowo mndeni kunebhadi lesikhali ngokuchitha kwegazi. Lowo muntu loyo omdliwa kusuke esebhilitile mekanamathela kulelo khaya noma kowedwa kulelo khaya. Uthothi ngisho kuthiwa uzama izinto ezokusiza zingakusebenzeli. Ungaya esontweni, ungaya kubathandazi, ungaya echibini, kungakulungeli. Ngesimo sokuthi kukhweleza noma kukhalaza lowa muntu loya owashona kabuhlungu onganakwanga. Usephenduka idlozi elibi manje usephenduka umdliwa. Phinde futhi umdliwa kuzoba kwenzeke kanje kuthothi mhlambe ngokuba careless uyolanda umuntu wakini emathuneni, nenze umcimbi niyomlanda emathuneni. Labantu abangcwabe emathuneni alokhuzile mhlawumbe omasipala abangcwabe emathuneni omasipala. Uthothi mhlambe nethuna akasalazi ukuthi lona liphi noma sekwangcwatha umuntu phezu kwalo, yena afika abeke ihlahla lomlahlankosi ethi uzolanda umuntu wakubo bantu sebeke ethuneni engasilona lo muntu wakubo kuphela eseli-wrong. Asethatha umuntu ongafanele umfake ekhaya emsamo, zonakala izinto zibheduke kube njeya kumoshakale yonke. Sikhuluma indaba yokuthi manifuyile kufe wena mfuyo, made izala imfuyo izala kahle yanda ingabusazala ife nje imfuyo. Nezinto ey'khona ekhaya zilimale, kungalimala wena radio, kungafa wena TV. Uthothi wamuza wakheka nithi nakho indlu kuthi la sekunethemba ukuthi iyaphela kube nezinto zizoyimisa ime kanjalo izothola abathakathi. Kwesinye isikhathi kunganqenti uma kuney'phepho nje kuvele kudilike. Uthothi ezinye ey'fana naleyo muzi leyo azidilikanga kodwa khona kudilike. Umuzi walapho ubihliwe ungafuni ukukhetha. Lokuthiwa hhayi idlozi lifuna ukugezwa, idlozi lifuna ukugezwa. Kanti akulandeleki kahle ukuthi kunalabantu abangalandwanga abakhalazayo bala ekhaya asebevuke ulaka, sebephenduke idlozi elibi umdliwa. Hayi la-ke mese-ke kunomdliwa lo idlozi elibi leli, ayikho into eqondayo ngoba noma ngabe uthi wenzela abanye aba-right abakhona
kodwa bahleze bezofika bahliphize laba abangalungiselekile abangekho right. Nakhona uma wukuthi umuntu ozenzayo izinto, uma umuntu ongazenziki izinto njengoba ngeke ngasho yenzeka ngokwenkolo yakho, kungavumi ukuthi ulenze usiko lokubalanda laba abantu efanele ubalande kugcine ukuthi sebephenduka yini umdluli. Nedlozi elibi-ke akubi ukuthi lakheka wona umdliwa lo, akusho wakheka ngokuthi kuyoze ukuthi mhlawumbe umuntu ulimale ngengozi wangalandwa. Nedlozi nje lishone kahle uma linganakwa, seliphenduka lihamba lidunguza, selifana nento edukile, kuhle komuntu odukile usehamba engena nje ecela usizo lwenkinga. Ngisho kanjena ngoba nalo leli dlozi elisuke lingabe kuthiwa umuntu ohambe kahle, uma enganakiwe esecele waze wadela kulaba afanele ngabe ibona bamenzela into. Ngoba phela la edlozini, idlozi linomgomo la lihamba ligcine khona into elingacela kuyena ukuthi alenzele into. Kube khona abantu asebe isihlobo kodwa engingasafanele licele kubona, njenganokuthi nje uma ngingasekho emhlabeni ngingacela enganeni yami, ngicele kumfowethu, ngicele kwingane kamfowethu, kodwa akuvumi ukuthi ngingacela kwingane kadadewaboma wami esinesibongo esingafani naye, esishisa iy'mpepho zemizi engafani. Angikwazi ukucela kumuntu esinesibongo esingafani naye, noma bekuthiwa oma bethu bayelamana, kodwa angikwazi ukuyocela kuyena ngoba bize esinye isibongo nami ngibize esinye, ushise enye impepha nami ngishisele. Yilapho kuqala khona ukuthi-ke uma sengiyidlozi eselidukile, selilahlekile, seliswele, selihambe lifuna nje, lihambe lingqongqoza yonke iminyango nengafanele ngoba ngazi hayi la kunogazi lami. Iwona-ke sokuphenduka ukuthi anginakwanga la kufanele nginakwe khona, sengihambe ngikhala noma ubani. Angisenzi kahle futhi uma ngikhala sengenzani, sengingumdliwa-ke manje. Uthole omunye umuntu uzokuvela uthene uhamba nedlozi elibi engafanele ukuthi ungalenzela into. Ledlozi lihamba nawe lilambile kodwa manje ngelihlatshele wena ngewulenzele ukuthi kuba akuyona indlu yakini ongayenzela, ngoba uma ungawalenzela uzodala ulaka kwelakini ukuthi hawu wenzela umuntu manje wangaphandle. Sekufanele ukuthi wangaphandle ngoba akusiyona indlu yakini, noma kuthiwa igazi lomama lilodwa, kodwa manje ngesimo sokuthi aniphumi esendleni elilodwa, sekunemehluko lapho, sekumele uyibhekisise leyo nto. Okusho lapho-ke suthi njengedlozi elilambile, elixakekile, elinganakwe umuntu, sengiphenduka umdliwa, sengingena nakubantu aba-wrong. Wena-ke umuntu osungenwa yimina kungafanele ngingene kuwena, usunomdliwa ngoba kwayikona ukuthi ungakhipha imali wenzele mina, sokukudleka lowo umosha imali. Futhi anginawo ne-access e-right ukuthi ngise kuwena ngizocela, sengiqhamuka kabi. Mhlambe wena ukuze ubone khona into engiyifunayo uzobona ngokuthi ushawa abantu. Umdliwa phela unjalo, idlozi libe likanjalo, uthole malifuna into akukona lokuthi kukhona into eyisayini nje ezokwenzeka ukuthi ukhona umuntu ofuna into. Cha, uzovele nje usuke labantu bakushaya uthi usathi usanaka edoko imoto yakho, uma unemoto igingqile noma ishayise, noma ishayiswe yona, mase fanele ikhokhelwe ingakhokhelwa, kubalwe lokuya ugcina uluzile. Bheka-ke lapho-ke into ey'fana nalezo-ke ezenziwa umdliwa. Ukuthi uma ngabe ngifuna itiye noma ngiyagodola la ngikhona, indlela engikhuluma ngayo mina kule ngicela kuyena ukuthi mhlawumbe avele nje emsebenzini azibone engathandeki, abe nama-warning angenasidingo, kodwa sekusele yodwa uthi axoshwe. Kuyikhona kuvela uthi hhayi wena uhamba nomuntu kanje umdliwa-ke lowo. Izimo oziveza ngawo kumdliwa, idlozi elidukile noma idlozi elithukuthele, idlozi elisey'ntabeni kahle elihambe licela linganikwa muntu eselakhe kula. Yilo-ke lesilibiza ngomdliwa, okungazi kuthiwa
mhlambe mangingene kumshanami uthi umshanami unesilwane ngibuka njengesilwane kuyena mangabe ethi uhamba kubantu abahlolayo ngivela njengesilwane ngoba vela kufanelanga ngibe kuyena umshanami vela kuyena wasekhaya sekubonakala ngathi ngumoya omubi njengoba kuyena sekuthiwane sithi akahamba olahle umoya omubi ahamba olahle isilwane kaya kade lahla leso silwane ulahla mina ngiyaqhubeka ngiyakomunye angisekho muhle emoyeni kulo munye mangisho kuyena thina ngiyagodola ngikhona mhlambe ngizombeka inkebenkebe yengozi uzovela suke nokuhlangela oluyihambele emgaqweni umshaya enkulu ingozi le athi uthi uyakwabobonayo mhlambe athi uthi uyidlulela nje athi hayi ngivashele enkonzweni ezayona kuthiwa webhuti uyayibona le ngozi umalume wakho ulambile le khona ucela ukuthi nimnake okusho ukuthi-ke wena-ke hamba kotshela-ke abakomalume uthi umalume wakho ulambile le khona futhi uthi akembethe mangifika nje kumuntu angifiki kahle ngoba yini ngumdliwa bakhona abantu kuthiwa unesilwane wena uhamba nalowo muntu onjani kodwa uhambela nogazi lakho usebizwa ngesilwane ngoba vela akafanele acele kuwena nje ibongo engafani awukwazi ukumshisela impepho kini uzoshisa kanjani mhlambe kini ngikamso uzoyishisa kanjani impepho ubize yena ebezalwa uMamsomi eseba uMamsomi eshadile kaMbhele uzoshisa kaMsomi impepho ubize abantu baMbhele ngeke kukwazi uthi wenzele umuntu kaMbhele ngeke kukwazi yilapho-ke ezovela avele ngokuthi futhi wena unomuntu obonayo abonta hayi anginomchazela lo muntu uthi ungangena umzala wakhe mhlawumbe wemthanda lo mzala wakhe yavuma umlahla kodwa ngivele ngithi unesilwane khona ezohamba usilahla lesilwane umdliwa-ke yileyo nto enjalo njengoba kuthiwa umdliwa nje ayizivezi kahle ihliphiza okukona nje iqede kwawena muntu ikuhliphize nje uthi uyashawa nje ubanjwe inkunzi njalo wena uyagwazwa kuyinto nje yenzekala izinto impahla yakhe iyamosheka umdliwa-ke uziveza kanjalo awuziveza uzube khona nje umdliwa wini yidlo selinganakwanga abantu abafanele ukuthi balinake noma kube labantu abashonela ey'ndaweni ey'thile ngey'ngozi nangey'khali bangagezwa bangeniswe ekhaya bangalandwa kwayilapho bashonela khona uthothi impilo zabo yiselapho bona bazigcina belapho mashonela ku-N3 usalapho ku-N3 iy'moto zisahamba phezu kwakhe lapho ku-N3 naye uzogcina seyiginqa-ke iy'moto lapho ku-N3 sekwaziwa kusho indawo yesibhicongo le umdliwa-ke lo ungathi iy'ngubo zakho zizinhle uzithengile uvele uthi uyabuya ungazi kwenzeke kanjani uthi uyabuya seyishile uzibuze lo mlilo usukephi seyishile ushidle yonke umdliwa umsebenzi womdliwa usola abathakathi umdliwa vele ufike umuzi ushile into enjalo umdliwa abanye-ke abantu bayabaka umdliwa besaphila emhlabeni sokuthi unenhliziyo embi esidalwa nje mubi nje sidalwa nje ephila akayifuni into enhle komunye umuntu uthi nangalena-ke bese seshonile-ke idlozi limphike lithi hhayi ake uqala ujeze ulungise inhliziyo yakho le elikhuni hhayi-ke yena akabuye-ke ngokomoya wakhe azomosha njena-ke la ey'hlobeni zakhe azomosha umdliwa wonke lo yonke lento ekuthiwa mayivela awunesilwane nefela iminyama uhamba nethunzi elibi into ey'kanjalo bakhona abantu abaphilayo emhlabeni abayimdliwa bephila ngesimo sokuthi vele sebeqedile indawo yabo enhle ngalo kwethu sebelindwe nje ukuthi balindwe indawo embi bayoqhubeka imisebenzi yabo emibi noma sebengalo babe imdliwa nabo labantu abathwele futhi nabo bayaphenduka imdliwa ngoba asusuthwele songcolile singasekho kahle into yakho nedlozi ngoba phela uma ngabe uthwele mhlambe wachitha igazi lasekhaya
lapho usiyisitha sedlozi alizukwamukela mase usushonile, alizukwamukela ngaleni ndlozi mase usushonile, and lingezukwamukela phela nje usunamacala njengoba kade uthwele iy'lwane zakho lezi kade unazo kade yiphila la egubhini, akekho wazi ukuthi ziphi manje zenzani zidingani. Kwayiwena usudinga ukugezwa, usudinga ungeniswe emndenini, usudinga ukwenzelwa oshwele nje usazohlupha udwanguze nawe wona izinto moshe wenze lokuya nalokuya ungaveli kahle. Awuveli-ke kahle-ke uma uvele ushone uthwele kabi futhi ngegazi lasekhaya, noma bethiwa uthwala ngegazi lasekhaya. Uma ulanda into eyisithwalo wawuzoyifaka emsamo edlozini eney'lwane, vele idlozi lizobaleka ekhaya, awusaphili ngedlozi wena usuphila ngalezi y'lwane lezi. So kusho ukuthi wena suyisitha sedlozi, usuphila ama-guardian angels wakho sekulezi y'lwane. Yonke iy'ndlela zakho wena sezaziwa lezi y'lwane, nanokufa kwakho ukuthi kunini sikwaziwa lezi y'lwane zakho. Uma usufile-ke wena nedlozi into engahlangani, ukuthi-ke sipay attention-ke kuwena, sikulungisele, sikucelele noshwele. Ayi uzoqala-ke umoshe izinto, umoshe yabo. And into embi-ke ngomdliwa, yazi awumoshi okokudlala, umoshi wangempela. Anginqeni ukuthi upheke ukudla uthi uyabona lokho kudla lokho umzuzwanyana sekubolile, uvula irayisi ulikhe kabili upheke uthi uyabona seliphelile. Impuphu uyivule kancane upheke uthi uyabona isiphelile. Wawuphekiwe kubola ungazi kwenzeka kanjani, uthi hayi la ekhaya kunesilwane, kanti ufeleba uye lo owayephila la ekhaya noma ohlosa la ekhaya umdliwa ndini lo wenza sonke lezi. Ezinye zezinto enibona ngazo uma unomdliwa lezo.